Umongameli Mabhinqa ongizwe Mchunu ukhala ngokubongwa ngeplate lika 2V. Asikubingela siphinde sikwamkelana kanjena kule channel ehamba phambili indaba zikaBhoqo. Mengabe umusha kule channel siyacela wenza ubulungiswa. Uciphize usubscribe button, uciphize nebell khona uzobona ama video amasha nama clip esiwafakayo. Umongameli Mabhinqa ongizwe Mlandi Mchunu Zulu Chama ukhala ngokubongwa ngeplate lika 2V. Ubekhuluma no King Zoso kwenye yenkulumo. Uyasho ngempela ukuthi beqinisela abadala ukuthi ikhona lento ukuthi ke uyobonga ngeplate lika 2V. Kanti ke namhlanje ongizwe Mchunu kulendlela sahlangana neinduna eGoli kanye nabaholi abaphezulu balelizwe bekhikuze bemnike imemorandum okuyona ke ephethe ithelo zalokhu ke okade kumashelwa ngomhla ka-30 June ngokusuku ke lonqamla juqo. Nansi clip la kanjani ke sizwele. Bafowethu umuntu akabingelele kakhulu bafowethu uzosolo bafowethu. So nginechuni bafowethu kune announcement elifisa ukuthi mhlawumbe lidlulise emphakathini qhawule sisa sibingelele announcement azongidakela la ukusimpuli nje ukuthi siseGoli la njengoba sifikile into esichaze izolo ebalekile kakhulu ukuthi asikwazi ukumasha kuze simile amaqakala imphumela engekho imphumela ibile khona ngokomlando wakithi kwaZulu akufaneki ukuthi insizwa inikwe zomkhonto yokwazi inxeba ihlaba kanye masihlabe kanye inkomiwe ayidlikize lize libe namaleme lokho kubalekile kakhulu ukuthi sikuchaze ngomlando wakithi abasizulu bowufunda inkulumo uthini kodwa njengamanje ngisho ukuthi seGoli induna zonke ngimazisile induna zomkhize eGoli eUvel eHebro insizwe iphethe abafowethu namanje ke sila kwaMayimaye la soqala khona imarch kusasa kuseni ngo8 sobe sila kwaMayimaye eGoli udiliki lonke iGoli ngiyahlonipha ngicela inhlonipho yeGoli enginika lona liveze kusasa futhi inhlonipho enginika lona ukuthi lezi ziqiniseko sokuthi ayikho into eyonakalayo kusasa eGoli ngenxa yokuthi umnotho asiwubulali kodwa amalungelo ethu siyawasebenzisa ngendlela eqondileyo nendlela yokuya phambili ziyakhala manje malume sasa ngopha mlando siya eUvel siya eHebro swama emaye sizomukela eke ku commissioner wase Gauteng naku masteshi wase Hebro kanye nase UVL ukuthi basiphendula abathini ukuthi ikhalo zethu njengabantu bemasha mhla ka-30 bathini ukahlahle kusasa abantu bazolalela impendulo emaphoyiseni ne ilokho kushoyo akukho kunye ukuthi ungimasha kwenu kade ningimasha especially ngomhla ka-30 njengoba ula eGoli so kuzolalela lokho ukuthi kwagcine kwenzeke njani. Yebo ngoma manje manake imphumela ibalekile ibalekile imphumela malume yakutshela mpakazithi ibalekile imphumela lento yobuphukuphuku yobaba indlumundlumu ayifuneki yabo so into ebalekile imphumela kusasa ngicela ungangibuze ezinye izinto malume ngoba njengamanje ngisazokhamba ngisazokhamba bafana bakithi sokhambeni qhawula kethi iyabuya futhi amafemini yaqhubeka futhi ngoba sibonile kade kwa Transnet bayaqhubeka futhi ikhala zabasebenzi ayimile cha malume uzokhumbula ukuthi emlandweni mina mfowethu ngangivele ngisukile ngalwela abasebenzi yes and futhi angibafuni lutho angisoze ngabafuna lutho and uhlelo engizolwenza nengizolithula emphakathini in the near future liyobe lingafuni lutho kumuntu olobe lingafuna imali ngoba inyunyana seyiqhaphase kakhulu true and then ithatha imali yabo manje ke mina ngizokufuna lutho kodwa ngizokwenza imilingo yokuthi inkinga abanabo abasebenzeli umseka inilungiseke namanje ngolosihlanu nje siphindela kwenye inkampani esasikuye kuyona yama ships elapha airport khona inkinga ethe siyayilungisa yaphinde yaqonga
Yes. Inkinga yakhona soyilungisa ke manje ngoLwesihlanu ngo7 ekseni. Yeah. Engizobe ngikhona. So manje ke ingane kwethu ngiqiniso lonke neqiniso lodwa ukuthi mangakubuza ukuthi yini endala inkukhu leqanda. Yeah. Sikufike leso sigaba ke manje. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Andikuhlungu kodwa malume sengiphetha nje. Yeah. Ukuthi lento eshiwo okhokho bethu. Yeah. Ukuthi umuntu ubonga ngeplate lamasini. Yeah. Bangazitha leyo nto leyo iyangijulisa kakhulu. Yeah. Yokuthi we have people engabe mhlawumbe khona into abazenzayo emhlabeni. Qhawula kithi bafowethu. Siyabonga kakhulu bafowethu. Sasa sobe segoli bafowethu ngo8 la kwaMayimayi nangoxotshiwe bafowethu seshilo. Siyabonga kakhulu ngokusipha indlebe. Ungashiya ukuphala kwakho na kanjani ke kwi-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa uciphiza ibell, ungakhohlwa ukusilandela na kanjani ke na ku-Facebook izindaba zikaBhoqo Online News #sizwa ngawe.